athi umuntu akhoneke azolithatha mahala. Ish, nale nethi kayibambi kahle yo. Madoda, yochitha nini? Ish. Nakubamba wenzani? Awukahle wena ungazongiphaphela. Ngiyakuphaphela kokuqala ukuhlula kuwasha ama-anda akho, awuwasha ngama-anda. Gijimuzana, hamba washa ama-anda. Uyekela ukusangana. Yasangana la khanda awuphili kahle. Ngenaphi manje ama-anda ekuconnecteni ku-Wi-Fi? Kokuqala udownloada nephone. Ngosangana ekhaya. Uyahlanya kahle kahle. Awuphilile la khanda wena. Yini ndaba niqeda la ma-Wi-Fi esigeyile nini? Suka le emarumini ngabe niyafunda la nizokhoneka. Yazi lesitikishelo somgqomo athi ngisilanda udeserve ukushawa ngijwayela. Oh, manje uvela ucabanga ukuthi uzoshaya mina ngalesitikiselo. Cha uzoshaya mina. Uyahlanya yini wena? Acha awusaphili. You mad, straight. Serious man. Yakubona ucansi ngiyadlala ke wena. Buka. Wathi usilima yini? Usilima. Siyafisa ukuphumelela kodwa basiniki